Getsemane. Yakubonga Jesu. Abanye abantu ngesikhathi ngincane emoto ngo-99 washona 2 members uthi umoya ingcwele kimi bathenga ukuphila kwakho mayisana. Ngibonile ukuthi lesikhathi sizange bekwazi ukusumela kodwa wena ngiyakuthemba. Abanye abantu bafe hayi ngoba beyiphukuphuku. uNkulunkulu bebasindise ukuthi ngeke bakwazi ukumela lesikhathi esiya kuso nalesi siphila kuso. Bazo backslide abawe. Wathi ngcono ngibathathe besakhona. Nkosi Jesu. Ngibonga wena. Ngangazi bashonile kwafika ubamahlaba isesibhedlela. Ngicathi nginqamuka ispine. Ngakwazi nokunyakaza. My God. Oh hallelujah. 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 Umzimba wami wonke umzimba wami ngasengivulele wona unamaskazi. Anginenkebenkebelo evuleke la kubonakala inyama engaphakathi. Angisemkhulu wathi udokotela ngisizwa amafutha. Kwakufanele ngihambe nge-wheelchair. Abafundisi emlazi kwakuthiwa nginqamuke imilenze yombili bezoshaka bazongizwela kanti bazongihleka becathi ngihamba nge-wheelchair. Oh my God. Anothi umoya ingcwele useGetsemane mfana wami. UseGetsemane. Wathi vumela ungene labor ward. Oh my son. Ngene labor ward ngoba umuntu akazale ICU kodwa uzala elabor ward. Wathi ngifuna ikhulule lento. Ngathi ngibona iAfrika. Every time mangimile ngibona iAfrika. Every time mangihlezi ngahlala 3 days 5 days ngayili koShumayela. Ngizwa ama voices abantu abakhalayo bengena uNkulunkulu. Every time sayiphoyisa mangibuye emsebenzini ngihlala ingane zami undungisa ubephathwa isifo sokukhuzula bengaguli ngoba uNkulunkulu ufuna ngiphume. Ngithi ngiphume emsebenzini ngifike ingane ezikhuzula make ngathatha ipipe elingayongena emzini komakhelwane ngizobuya abantwana umsebephilile ngoba sibizwe ngobizo lingafani. Abanye kumnandi abanye bahamba carpet kodwa abanye kuba buhlungu ngoba ubizo labo luphezulu. Uthi uNkulunkulu ekhuluma noAnaniya uthi kunenceku yamezayo uPaul isiPaul kathi ibulala abazalwane isitsha sami imelwe ukuthi iphaphathiswe ngoba isohlushwa isafarishe kodwa ngizoba nayo. The anointing is not cheap. Wangibuza unkosikazi wami 1995 ngangiresign emaphoyiseni. Wathi ngimtshethi ngiyoresign. Ungaresign engayifakanga isignature uThixo. Ungashiya emsebenzini engazange ayifake isignature singakuprofeta kodwa lindele iconfirmation evela kubawo ukuthi ngizohamba nawe ukuze mhlase sikuxaka izinto. Umbuzo uthi ngani wathi wena uzoba nani? My God. Noma sekunje etendeni mhlawumbe ngasangena imali ngibuye ngiye kuyena ngithi savumelana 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 savumelana. Oh my God. Jobangila savumelana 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 akekho angiphokayo mina no Jesu wami mina no Jesu wami savumelana mina no Jesu wami mina no Jesu wami savumelana. What about the benefits or subsidy or medical aid? Moshe mapoiseni. But honey, my father has got all the benefits.
ngizoshiya emsebenzini. Malunga osuku malunga wayesamila amabele esahlosa amabele ngekathi ngishumele ngiyoqala iministry angiphume full gospel. Angrecruitanga abazalwane. I didn't recruit any men's church. Ngathatha iBhayibheli lami ayokwenza open air. Ngaye eyitolo kaR. Angizange ngiqale umuntu. Angizange ngitshontshe khona. Ngaphuma ngoba ngimzwile. Wathi nginawe. Phuma ungasabi. Ngeke ulambe mawuhamba nami. Ngaphuma ebandleni ishumi zakhona zazenza 250. Umnikelo sasiqoqa 20 rand. Ingeke isalary ngizoyithola. Savumelana. Angifike ngimemeze ngithi usekhona yini omileyo. Ngithatha ispeaker ngayithengela ngemali yami. Ngathenga ispeaker si-amplifier ofaka i-keyboard ofaka i-microphone. Ngiqhuma esitolo ngikhokha 10 rand ngithenge ngithi ngicela ngiqhumise ugesi ngimemeze ngithi wozani sihambe siyezulwini siyobona amaqeba ezothembisayo. God is not raising up chickens, but He's raising up eagles. God is not raising chickens, but a chicken cannot fly. Gethsemane sengivala. Kunentshumayelo ngiyayishumela ngizeshumela lekhaya. Ethi the final goodbyes. There are things you must kiss. Goodbye. I love you kanti uthi ngifuna ukulala. Akahleki ukukhiphela amazinyo njengensha. Izokuluma. Usegethsemane. Now unelakhe Gethsemane. Via Gethsemane. Gethsemane number 5. It's a place of empowerment. Siqiniswa khona la. Empowerment. What a thunders! Masidlule lesitsha kwehlingelosi zamnikeza ithi phuza. He was empowered. Angels came down and empowered him. Tolerate. Stomach. You get the money. There is empowerment after that. Waphuma strong. Waya kuPilato ngoba esethola amandla. Watholaphi? Gethsemane. Lastly, 7, Gethsemane. It's a place of waiting. Would you just couldn't you wait at least an hour? This word Gethsemane, it means it was a garden which was 200 meters away, the wall of Jerusalem. It was a place of entertainment, a garden of entertainment. This word Gethsemane means oil pressed down. You are pressed down until oil comes out. Oil means the anointing. The more oil will come out. The more satanic shy, don't worry, oil, the anointing. Is tina si spring. Is spring. Come on to that. Awabona amandla somasilele nje. Thatha spring usigcinazele. Ngingathi usigcinazele la usidedela khona sijamba 3 times your height. Usathane the more oppressor. Oppress spring. Like dedela khona, you will jump 3 times
what you have been before. Oil comes out. Mose Gethsemane, you are pressed until oil. iGethsemane lenzani liletha new and fresh anointing. Cela sithandaze nawe ungawafana amehlo. Baba ngiseGethsemane, wathi meqeda lapho bambamba ufuna bani? Sifuna uJesu. Wathi I am shayeka phansi wayesegcwele amandla, kodwa ngoba wayefuna ukuyolanda wena ayokukhulula esonweni, waya willingly eCalvary. I-passion for Christ ayimvezi ngenkathi eshawa, bamshaya bamshefanga intshebe, bayihluntsula. Ngenkathi beyihluntsula kwakuvela imhlathi nemsiba namathambo ngaphakathi, bemhluntsula intshebe. Akangakhala athi hey akayona imbuzo, athi kungifanele ngoba ngiyolanda loya naloya naloya. Ngiyabonga Jesu ngoba wafela nenja eNJ Store. Ngangikude nawe kodwa ngibonga ukuthi insha enjenganami fumene umusa ukulanda izoni, ukuthi umekhona omileyo makeze sophuza amanzi ngesihle. Izinsha ziyahawukela, izinsha ziyahlanzwa ngegazi. Uma uJesu alanda indoda eyinjenganami eyayifeba yazala ingane ngaphandle, ingakushiyelani wena? Uma alanda indoda embi njenganami eyayihlulekile isihluleke isikhohlakala, wangilanda lwafinyelela kweyami impilo, nakuwe lingafinyelela even tonight in the mighty name of Jesus. That's why I will never stop preaching about the cross. Bamshaya usize, bemshaya ngenduku nangamagurke, usize wekhanda lakhe wavuvuka longaphindwa kabili. Usize Nkosi yami, athi uIsaya kwangasekho ubuhle kuye, uyingasabheke kuba singayibuka, amehlo nekhala kwakuhlangene ku-deformed. Bemshaya bemthele ngeyikhwehlela esinegazi, zilenga ikhwehlela, zilenga kwindodana kaNkulunkulu. Oh my God, athi dilizani leli thempeli mina ngizolivusa ngensuku ezintathu. Ethi nginamandla ukuphila kwami ngiyakulahla, futhi nginamandla ukuphinda ngikuqoshe. Oh Jesu wakusho nje ephuma, sephuma eGethsemane, place of pain, place of abandonment, place of betrayal, place of preparation, place of empowerment, place of press until oil comes out. But oh, ngikathi sebemshaya bambamba bambopha mshaya amashambuka ayine iswep labemshangaso zasinamathambo nezipikili, bemshaya besidonsa iswep izipikili namathambo kwakudla inyama ohoholo sekuvela umsipho omhlophe. Athi ngiyolala ngigeda ethuneni lami, ngiyolala sengingedwa shiyala magugu alelise shiyala magugu alelise
ulisono uyamthuka uJesu. Baba, sengiyahamba eSoweto, but I ask you, usa bantu benhliziyo yakho. Baba, wenzile umsebenzi othanga uzowenza eSoweto. Gazi lalabo bantu ayophinda ulibalele phezulu kwami. Wenzile umsebenzi. Le ndawo kumele litende yosala imangala. Izosala inesport inomaka. Uthi kwami itende leGod's arm. Mase nje baba uvuse noma u3 noma u5 bazokwenza intando yakho. My soul will be satisfied. Baba, njoba ngikhuluma baseGetsemane, ungabasusi but empower them. Bangabaleki. They must finish the race. They must finish their tests. Baba, banikeze isibindi. Babekezele noma bekucindezela. Oil will come out. Fresh anointing. Ngiyabonga Baba. So it will never be the same again. Baba, kunengcebo zakhe eshiwe. Shiwe abantu athi bethandaza beyithandazela. Abanye bebeyiprofeta kodwa babashile namhlanje. Abanye badayisiwe. Thank you Lord. Sibala mehlethu. Sibala mehlethu. UseGetsemane. Baba usithole thandaza nami. Sengathi ukhuluma nami namhlanje ebusuku. Ngikwi-pain. Moya wami ukwi-pain noma umzimba wami ufree. Kodwa moya wami ukwi-pain ukusosizini. Ngikwi-pain. Ngiyakwazi ukudelwa ngabazalwane. Ngiyakwazi ukuhlubukwa ngabazalwane. Oh Baba, raise up your giants. Raise up your eagles tonight. Who will wait? Who will pass and stand the test of times? Baba, ukhuluma nami namhlanje ebusuku ngiseGetsemane. Phakamisa isandla, sinamaGetsemane ahlukahlukene. Na useGetsemane lakho siphakamisa isandla. Hallelujah. Mhlawumbe useGetsemane le finance. Sebefuna ukudla nomuzi wakho na yonke into yakho nemoto yakho. Hallelujah. Yenelebeke mushi. Ilobobo inolobobo sika. Iriendereke musilandaka. Ilobobo yenelebebe yanda. You feel deserted. You feel isolated.
ufila rejected. Shwele baba, shwele baba, shwele Jesu. Iba nomusa kithi ebusuku. Siphamise isandla sakho. Hallelujah. Hallelujah. Siphamise. Alela. Don't give up. Ngabusabuyele emuva. Ingakhethi lo mhlabeli, when I remember what the Lord has done, I will never go back. Ngicela ungibheke. Never give up. Amagwala awaphumeleli kulendlela. Iba nesibindi njengebhubesi. Iba nesibindi njengomthakathi. Uthi moya ingcwele nginikeze isibindi. Igethsemane. Baba, ngizokhipha abantu abaseMgetsemane. Baye eCalvary manje. Baye eGolgotha. Carry your cross. Mase sekusinde sakhe isiphambano. Ukhona uSimon waseKurene. Owakho uSimon waseKurene uzoba uJesu. Wasitholelana uSimon bakwenza ukuthi mase sikuxake sakhe isiphambano. Aqhamuke nawe uJesu azokuthwalela sakho. Ongithandayo bheka mina. Ongithandayo makazidele. Azincame. Athabathe isiphambano sakhe. Akulandele. Siphakamisa isandla. Uzidla. Mhlambela keGetsemane ushiwo abazali bakho. Bayaphila bakudla. Ungabi nenzondo. iGetsemane. Hallelujah. Hallelujah. Moya ingcwele. Touch your people. Please. Sime ngenyawo. Sime ngenyawo. Okay. Phamisa isandla sakho. Cela bheka mina. Khohlwa oseceleni kwakho. Obheke phezulu. Ngicela ubheke phezulu wavula amehlo akho. Umbone ozandla zimanxeba. Zivuza igazi isiconsela phezulu kwakho. Zanini ngimnonke. Nini nikhathele. Nini sendwayo. Ngifuna umuntu ozotshela uJesu, Jesu, ngiseGetsemane. Uzokunderstanda wavaya ulo. Ngibona inyembezi emehlweni abanye abantu. Lo lisandla sakho. Izandla zakho ziphakamisa. Thank you Father. Makuthi khala kakhulu uzokwesula inyembezi. UseGetsemane. Mhlawumbe ibhizinisi lakho liyawa. iGetsemane lakho. Mhlawumbe abathola abantwana bakuhleka bakubiza ngenyumba. useGetsemane. Inhloboni yeGetsemane obhekene nayo. Ngibheke hlobo luneko. What kind of Gethsemane are you? You are in. Lift up your hands. Tell him now.
Lord, I thank you for this Gethsemane. It's my preparation. Thank you, Holy Spirit. Close your eyes. Maguti kala. Pray your own prayer tonight. Tell God about your Gethsemane. Allow Him to make you via Gethsemane. Allow them to press you until oil comes out. Gethsemane means oil pressed. Vulumlomo wakho uthandaza ungahlebi. Thank you, Lord. Ngiyakuthanda. Thandaza wena. Jesu ngoba wangivela esibanga ngiyakuthanda. Jesus. Yes. Vaya Gethsemane. Vaya Gethsemane. Ngibona inyembezi. Uyazesula inyembezi namhlanje. Uyazesula inyembezi. Uyazesula. Uyazesula. Uyazesula inyembezi. Aniphakamisa isandla senu. Anisho lamazwi. Uthanda inkosi Jesu. Ndoda yobuhlungu. Ndoda yaseGetsemane. Ngipha amandla namhlanje. Okubekezelela elami eGetsemane. Njengoba nawe walibekezelela lakho.
ngizwile namhlanje ngizwi lakho ukuthi kumele ngidlule eGetsemane ukuze ngithole ipromotion yami entsha. Baba moya ingcwele ngiqinise ngibekezelele leli Getsemane ngiphe ukuhlakanipha nokubekezela ngiphase itest yaseGetsemane. Baba ngiseGetsemane ngishiwe ngabantu ngisebuhlungweni ngidayisiwe ngiyalungiswa ngiyalindiswa ngilindile ngiyaqiniswa ngiyaqinezelwa ukuze kuphuma amafutha ameli anointing. Mangiliphase leli Getsemane thandaza vula umlomo wakho ngithenga kodwa ushaya isandla bonke. Thank you Lord Jesus. Mbonge uJehova mphefumulo wami konke okuphakathi kwakho makubonga igama lakhe elingcwele. Mbonga uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yakhe emuhle. Yena othethelela zonke izono zakho welapha zonke izifo zakho ukhulula ukuphila kwakhe ebhujisweni ubuyisa ngomusa nangokubela ubusa osuthisa ubusa bakho buyise njengokhosi uqhelisa ngomusa nangokubela. Wamazisa uMose izindlela zakhe nabantwana bakwa-Israyeli izenzo zakhe. Ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova inyawo zethu sezime emasangweni akho Jerusalem. Njengendluzela ilangazelela amanzi emfula anjalo ngilangazelelwa naNkulunkulu. Phefumulo wami umele wena Nkulunkulu. Thank you Jesus. Shaya izandla zakho. Thank you Jesus. Thank you Holy Ghost. Thank you Jesus. Mbeke. Hallelujah. Congratulations. You have found the answer. You will never be the same again. Don't worry. Getsemane, it's not permanent. Getsemane, it's not forever. It's for time being. It is just for a moment. It's for a while. Lift up your hands, Father. Thank you, Lord. Siyabonga moya ingcwele. Thank you, Lord. I love you, Jesus. Ngiyamuzwa moya ingcwele. Abathi babusithole. I'm confused. Ngendlela engiseGetsemane ngangididekile. Cela ungithandazele. Akunina nonke. Abafikile ekutheni laba bantu. Cela nize la. They are confused. They are at the stage labangazi bashone kuphi. Gijimuse. Angifuna abagulayo, ngifuna laba bakwiGetsemane. Ababaningi angifuna umbani. Thank you Lord. Amzela zakhe mina. Imali yakho la yini. Thank you Lord. Beka mina. Jesus. Lalela mntanami. Very soft. Don't give up. Don't give up. Mondo Koshianta. In the name of Jesus. Have mercy, Father, upon her life.
Strengthen her. Empower her. I speak your anointing. In Jesus' name. Tate. Baba betimyam. Mela. Thank you, Lord, in the name of Jesus. Be empowered. I break every chains in Jesus' name. I break every heaviness, every sorrow in your life in Jesus' name. Be free in the name of Jesus. Fire touch. Jesus Christ. Yes. Break every spirit. Every yoke is being broken. In Jesus' name. Be free. In the mighty name of Jesus. I impart the anointing. Name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Fire touch. Onke my problems ayancibilika. Be free in Jesus' name. Impartation in the name of Jesus. Be free. Be broken, your spirit, in Jesus' name. Thank you, Lord. Be broken in the name of Jesus. Thank you. Be free. Get a man. You are not forever. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Oh, Koshata. Be free. Breakthrough in the name of Jesus. Thank you, Lord. Be free in the name of Jesus. Be free in Jesus' name. Get a man. Now you're broken. Be free in Jesus' name. In Jesus' name, be free. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Burden imthwalo yasusa. Oh. Be free in Jesus' name. Fire touch in the name of Jesus. Makashata. Be free in the name of Jesus. Thank you, Lord. Be free in the name of Jesus. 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 I break every problems, every sickness, every unclean spirit. Be free in the name of Jesus. Financial crisis. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Jesus Christ, my God, my Master. Thank you, Lord, in Jesus' name. Thank you, Master Kashanta. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Angibiza abantu abagulala, ngithembisa abantu aba. Ningisho ngibisa abantu abagulala. In the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Takamo shakala babasa. Be free in the name of Jesus. Thank you, Lord. Be free in the name of Jesus. Isilungile lentshumayelo, isiready lentshumayelo. Thank you, Lord. Be free in the name of Jesus. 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 Angezi itendelo ngithabuzela abantu, angezi abantu abagulayo. Be free in the name of Jesus. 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 Be free in the name of Jesus.
Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Thank you, Lord. Be free in the name of Jesus. Thank you, Lord. Be free in the name of Jesus. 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 Father, we thank you that your anointing will rest upon your people. If the Son of Man sets you free, you shall be free indeed. Father, I thank you that their lives are being transformed. They will never be the same again. Your name is Jehovah Baal Perazim.